Qathatha kwamhlaba uyalingana bathi ulingana ngezenzo ulingana ngakho konke kodwa nje insizwa sevivi yes so ke la ekhaya kuyaphila abantu bangasangiboni bayalimala emoyeni ngoba elilekelela abantu elifana nazo ke izizwe akukwazi ukuphongozela ekhaya wenza into noma unento obhizi ngayo bese kulekelele ke mkhulu abantu badle nje ukudla kwabo mase basuke bahambe baye emakhaya seboyixabanele emakhaya ke kodwa hayi business ekweya Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahlupheki wona wesondela Africa worldwide umhlaba wonke jikelele nibekelelwa ishidi lemhlopho MC Pholobaso Andile wakangcobo sigalelekile sifikile sithe qathatha kwamhlaba uyalingana bathi ulingana ngezenzo ulingana ngakho konke kodwa ngasemthini awukazi walingana ngoba ikhubalo nekhubalo linegcekelalo lalimbiwa khona silana ke namhlanje komvelase komthembo omkhulu sithi nganono siyiphethe ngesandla futhi le nkulu AK47 umadubula ngoba wadubula izifo emzimbeni zabantu basinda wadubula inhlupheko emzimbeni yabantu nase impilweni nje ke abantu baphakama dokotela omkhulu asikwamukele ku Siyaviva TV1 bese sikupha ithuba ubingelele enhla nasezantsi imadubula ngebhosha kamlangeni masenza umakhala ngonyaka sanibonani South Africa yonke Kwintokozo enkulu dokotela ukuthi sibe la emzini wakho osukwini la namhlanje. Mhlambe ake usithathe usibeke kumuntu ongazi kwandawo ukuthi sikuphi namhlanje. Usiqala egameni elikhulu uzofika egameni lomuzi. Leli igama lelizwe sikulo kukwalulwane kodwa idolobha lethu sikhemelele. Sikakwa sikhemelele ubesoza kwalulwane. Kwalulwane ke mkhulu nawo. Mosuka kalulwane ke ubesofika ematshena amnyama. Ila ubona khona ke umuzi wakwaMthembu la khona uMadubu. Dokotela omkhulu usendaweni yakwamhlaba uyalingana esigodini sakalulwane khona la edolobheni la kwasikhemelele umuzi wakho uthi na kanjani umuntu ngeke aduke mayethi uyalapha ematshena amnyama uthi eqhamuka nje ngasesangweni bese vela lamatshe amnyama ngiyafuna ukuthi singene sigxile ekuthenini ubunyanga obuqale nini ukube umelaphi ubunyanga senginethutshana amkhulu ngibuphethe nginothutshana phela ngoba senginabo o 35 years ngiphatha ubunyanga so kubunyanga hayi senginethutshana phela mkhulu ngibuphethe udokotela ngabe uyathwasisa yebo mkhulu ngiyathwasisa kuye kuthathe isikhathi singakanani ukufundisa umuntu zonke izinto asuke ezoyifunda la ekhaya kuyadependa ke mkhulu ukuthi uzothatha muphi umsebenzi ngoba mazothatha nje ugedla sithi nje mhlamba ngawuthatha u3 months noma kuya ku2 months ngabe umkhulu khona nabambisene naye kulomsebenzi awenzayo Hawu akekho mkhulu. Wenza ngokuzimela. Ngizenza nje ngokuzimela mafethu. Ake sikhahlele sihlabele phambili. Uyathwalisa? Cha mkhulu angithwalisa. Uyaphakamisa? Ngiyaphakamisa. Ake usichazele yini ukuphakamisa? Phakamisa ukuthi umuntu angasweli into ayifunayo. Uma umuntu ezophakanyiswa la ekhaya ngokujwayelekile abantu bafika bekubikele izinsizi zabo. Yiziphi ingqinamba ababhekana nazo kakhulu abafisa ukuthi ubakhipha ameva kuzo? Ilezi mkhulu ezithi abantu sebahlupheke kakhulu emhlabeni. Bathatha izinto zifike zingasebenzi emakhaya. Nalento ukuthi mabathatha izinto zifike emakhaya zibulala umndeni wabo. So ke thina sinayo into enjalo mase kuphakamisela nje sikuphakamisela into edlozi. Elifike ekhaya lithi noma ungasekho kodwa liqhubeke isebenze into yakhe. Inyanga esebenzayo ke ngokujwayelekile uzwa ngazi ingcingo iqhamuka kanje zikhala ngalolu hlobo khomba ukuthi ke udokotela uyasebenza mhlambe ke uphazamiseke dokotela usanaba egameni lokuthi Hlasimbe ngempela yini le abantu abaningi abathi mase befikile bekubikele yona ukuchazela ukuthi iziphi inkinga ababhekana nazo uyakuveza futhi ukuthi eqinisweni lilonke uma sebefikela ekhaya uyakwazi ukubakhumula kulawo matomu kunomuntu njengamanje owathatha isigubhu esisebenzisa ama spams njalo emva kwenyanga ezintathu ufanele ashaya indlwabo afake phakathi kodwa usekhathele ukwenza leyo nto noma uyabona ukuthi izogcina imphelela lento ngoba noketshezi selishintsha ukhala ungamsiza umthini mkhulu usuke siphendule leyo nto sifaka inhlanhla yakhe ngoba kahle ayifanele into noma ungasekho eqhubeka ekhaya ingasebenzi kufanele uthi noma ungasekho kodwa abantwana baqhubeka izinto zisebenze ekhaya
ngathatha inyoka angisayifuni ngingeza la ekhaya ungeza la ekhaya mkhulu sifike sikuguqulele yona sikunike amandla azothi noma ungasekho kodwa abantwana baqhubeke basebenze. into eyinkinga njalo manje kuma period ekhaya siyalamba ngoba lesi sigubhu kwathiwa every day angiye kusona kodwa for 7 days enyangeni akubi kuhle ngoba ngingeni lutho ngisuke ngisesikhathini ungangilungisela uthini kulelo daba. Angithi ke mkhulu yiyo yonke into erongo ma wenza izinto abantu bathatha izinto bangazibuzi. Ikhaya alukho usuku ongadli ngalo. Kufana ngalo lonke usuku udle ekhaya. So ke siyakuphendulela ke into enjalo ngoba alukho usuku nawo uthi awudli ngalo. Awudli ngoba isuku ubamba ibhandi. Kodwa uma ungabambile ibhandi uyadla nje sonke isikhathi. Dubula madubula wathi siyodubula umuthi into ekhona la ekhaya sikhulume ngomuntu onebandla kodwa liphakama futhi umnikela kawuboni. Aya keze kumadubula mkhulu afika amdubulele inkinga abandla ligcwale bamupha imali. Mkhulu abantu abaningi bakhala ngokuthi kunezizwe zokuprofita ungaphawula uthini kuleyo nto? Hayi zikhona mkhulu. La ekhaya izizwe zikhona impela nala ekhaya nje uyazithola. Angazi noma amaxabiso uyawasho nedlangalaleni kodwa uyuqale emalini engakanani mawuzolekelela umuntu ukuthi akwazi ukubona kusukela kusasa noma ngalelo langa kuyoqala ngalokuqhumela into yakhe. Cha mkhulu masimnika nisesithanda ukuthi asinikeze inkomo. Okay. Mange nayo inkomo akasinikeze u75. 7500 noma uthola inkomo. Yebo. Lithokoza kakhulu nidlozi Mike neze imfuyo. Liyathokoza mkhulu ngoba isuka naye ayikhipha lento ngomoya okhululeka noma nomoya okuphila. Yakuzwa mina. Mkhulu siyesibona abantu befika la ekhaya bezobonga. Kunamavidiyo, kuneyincomo, kuneyingxoxo esho abantu nakuthina susiya Viva TV1 uDokotela uMthembu uMadubula bamncoma ngendlela eyisimanga. Bathi lapha kwamhlaba yalingana emzini ogrey ogqize ngamabala amhlophe nabovu ila siphila khona. Ithi into yami kuqala nini wena ukuthi kulwa abalandeli bakho ukuthi phela bacela ukuthi uphinde uvele la ku Siya Viva TV1 ngoba bese sesibhekene la leyo ngwadla nje ukuthi hayi shonini makuthi kukhokha imali soyikhokha yini lengaka abantu kulezi insuku ebashisayo ngomthembu mntaka baba la ekhaya nje ubona nje insizwa sevivi. Yes. So ke la ekhaya kuyaphilwa. Abantu bangasangiboni bayalimala emoyeni ngoba uMadubula umuntu ophila kakhulu nabantu. Before nje ngikhulume nabo babamile nje sengikeba ngabapha into edliwayo. Yes. Ngathi awuqale nje bayehlisa umoya okuhamba. Bepolice. Bapolice ulaka. Yes. Ngoba phela umuntu mahamba isuka nolaka noqovuqovu lokuthi afikele kuMadubula. Yes. So kwenqale ngibapolice ke mkhulu masefike kimi. Yiyo lento abantu engathi bangithandela yona kakhulu. Ukuba nesineke nabantu abaze kuwe. La ekhaya siyahlola. Siyahlola mkhulu. Kuqala kumalini ukuhlola? Kuqala ku 300 mkhulu. Sihlole esigodlweni kuphela noma nasocingweni siyahlola? Ayocingweni asithandathande mkhulu ukuhlola. Umuntu akafika ekhaya. Akafika ekhaya sizohlola khona. Mkhulu kunendoda yalapha eBizane ithi wayibuyisela izinto zayo ezaseyithathe inyanga ezintathu kungazi ukuthi ubani wayebile endokwesibili kungaziwa nomkhondo ukuthi ikuphi kodwa kwasuka umuntu wayethe ngokukodwa waqonda ngqo kwakhe wathi ngizokulethela lento ngiphupha kambi inyanga kamhlaba yalingana enje wabona ukuthi wena ikhona into enjalo noma ayikho ikhona mkhulu mina ngathi abantu beza ngakho nje ukulalela okuphupha ebusuku beze la ekhaya uhlambuluka mbukeli lapho ngasekhaya ngathi mina hayi ngeke uMthembu uthakathenganga umuntu ukuthi angitshenele izindaba wamana wangiprovisor lo muntu wathi mhlazi yolandwa ngiyokwenzela ivideo call ngabona ngathuka mkhulu cishe wakhumbula ukufonela ngithi mina hawu awusasho ukuthi usebhizana wathi naye angikho ebhizana ngithumela izinto zami kuyosiza lowo muntu okufonelile ngiyafuna ukuthi siyixoxe ukuthi imiphi lemlingo noma nobuliyonyinco obusebenzisayo ukubuyisela abantu izinto nanokuthi mhlambe usinikeze ke manje istory sokuthi noma iscope isithonjana sokuthi enjani izinto ezibuyisayo so isahanjelwe isikhathi kangakanani ngoba kuzofika nabase ezalahleka in 7 years kufika umuntu othi walahlekelwa amaphenta akhe noma kufika umuntu othi walahlekelwa iwash lakhe uthola ukuthi izinto ezincane ake sithole ukuthi enjani esikhathini esingakanani mkhulu la ekhaya sibuyisa noma ngaka kuphela unyaka siyayibuyisa into yakhe uma lo baba esho kanjalo la ekhaya sinebutho kakhulu eshesha kakhulu elilekelela abantu elifana nazo ke izizwe izizwe lezo zokuprofeta uphinde uyishintshe zikhona ukulanda into umuntu elahlekile okay so ke yiyo lento esenza sibe good kuleyo nto ngoba abantu abaningi baza la ekhaya bazofuna lento enjalo ukuthi asibazwise yona mkhulu iqiniso ukuthi unazi intelezi
zokugoba abantu emathaveni ukuthi bengaxabani bengagwazani nasemcimbini nje abantu mabeyenza ngoba kunobaba uSibiya walapha eClermont kaDabeka ulokho ethi usenjalo uthi mina ngidubula ngomadubula bengakadubulana abantu akekho odubulana la kwami impela mkhulu wathi ngomusho nje ngithi uSibiya ngingabi nankinga ngilekelelana kakhulu kuleyo nto enjalo yes ngiyalekelelana mkhulu akukwazi kuba uxokozela ekhaya wenza into noma unento obhizi ngayo sifike sikulekelele ke mkhulu abantu badle nje ukudla kwabo mase basuthe bahambe baye emakhaya seboyixabanele emakhaya ke kodwa hayi ibhizinisini ekweyakho khehla lami angikuphe imzuzu owodwa ukuthi uqagule izinto ezinhlanu othi la ikhazi yenziwa ocela ukuthi abantu beqonde ukuthi mabefika bazosizakala kuzo la ekhaya mkhulu number 1 sinenhlanhla sinenhlanhla nje mkhulu elento ehamba phambili kakhulu la ekhaya siyawabuyisa amacala yes la ekhaya siyasibuyisa izinto elahlekile mkhulu la ekhaya futhi sawalungisa amacala la ekhaya siyamgoma umuntu angadubuleki yebo Ningizimu Africa worldwide ngenze ukuthi usukuzwile okushiwo uDokotela uMadubula umthembu kwemhlaba yalingana kwasikhemelele kwalulwane ematsheni amnyama ithini inombolo abantu abangakuhlupha kuyo Dokotela inombolo abangakuhlupha kuyo mkhulu ithi 082 06 abathathu 666 05 ababili 5534 siphinde futhi 082 06 abathathu 666 05 ababili 5534 uDokotela umthembu uMadubula kwalulwane kwasikhemelele wena okwakho ukuthi ungene YMCA uthatha amatekisi uye kasikhemelele mawusuka sikhemelele fona phela uzodirectwa ngale kwalokho nanka yayi Wanderers mawusegoli abasuka kwezinye indawo abahlale kule number ethi 082 666 5534 thola neno Dokotela uMadubula umthembu